Ungangithatha endlini enabantu besifazane abaningi. Indlela abantu besifazane abaningi. Abangaka abantu besifazane? Angazi mhlawumbe abawu-100. Ngabe ngingenelana endlini yalabantu besifazane abaningi? Qinisile. Ngabe ungenelani vele? Ngibuza wena. Ngithi ngabe ufunani sithe? Wenzani endlini enabantu besifazane abawu-100? Hawu sekuyicala lami into eqalile. Kungani ungene kuleyo ndlu? Endlini yani? Enabantu besifazane abawu-100. Ngingezwa ngawo ngoba umbuzo uqale wena lo. Musa ukujika inkulumo Sithembiso ngibuze ukuthi ungangithatha yini wena wangitshela lento esemqondweni wakho ecabangayo. Kube nakho wena emqondweni yakho uhleli namantombazane amaningi. Awema le ndoda ingilana kodwa singazicabanga ihleli neyifebeza u100 wonke pho. Mina ngibuze ukuthi ungangithatha yini kanti wena uzongitshela lento ohlala njalo uyicabangise engqondweni yakho. Ayi mangibe wrong ngiyaxolisa ke. Mawuxolisa Sithe uboxolisa kasho uthi ngiyaxolisa. Uke uyapi lapho usholani uthi ngiyaxolisa ke? Okay mangenze iphutha ngiyaxolisa. Sengizokhathala ukuthi njalo ufike wenza iphutha ngamasibomu ngokuthi embuthi uzoxolisa. Awe ma ngiyadingwa la.